Njani maNazaretha? Sokwazi kakhulu. Nokujwayela nje ngaphakathi uzufuna ukwazi izinto zangaphakathi. Kuzokulimaza maNazaretha. Mina ngiyekhululeke yabona ngohlangana nomuntu ethi uShembe inkosi inyazibezulu hayi uNkulunkulu. Mina ungiqophela umlando ngapha kosemshwathi. Ngisho iphara la ngapha emshwathi mangiqhamuka libona imoto engihamba ngalo ubona liphakamisa izandla ngoba imanga egilo unyazi ngapha ngathi ngiyazesaba maNazaretha. Neza abantwana benkosi. Sihamba noNkulunkulu ngqo maNazaretha. Sihlushwa izona ngoba sidalwe ngazo. Kwena noNkulunkulu uyesabeka abantwana benkosi. Ngeke ngabona isimanga akanomshumali usefikile la bakithi. Sihlala. Usefikile. maNazaretha. Nkosi yamakhosi ngacela kuwe ngathi lapha ezweni lakithi sifisa inkosi ukuvusa inkonzo yango lesithathu. Akulala ngapha ezweni lakithi kuphuma imoto angapaka amakhumbi abe u8 noma abe 10. Siubamba lenkonzo sihlukane ngomnyama kuyashinyayela maNazaretha. Kodwa uNkulunkulu omuhle lesimkhonza uThixo omuhle unyazi bezulu maNazaretha. Sase singena sibamba lenkonzo bantwana benkosi ke. Sayibamba lenkonzo. Sayibamba lenkonzo bantwana benkosi ke. Sithi mase siqeda lenkonzo mase sisukuma bantwana benkosi sinengoma esihlabelelayo. Wela ngijabile. Kanti kushoniwe lapha ngaphesheya yakhe. Kamkhokheli lwakithi omdala beyathi sandokuhamba emhlabeni wakantombela. Sithe sibambile inkonzo base besithethe umkhokheli lapha nomntwana kamkhokheli ushonile uzongcwatshwa nini? Sase sicela kunenkonzo lesithathu ukuthi soya nini lapha. Likhona maNazaretha. Mase sihlezi lapha abantwana benkosi ngase ngibona inqaba sithe sesihlela usuku ukuthi siya lapha yana ithe inkonzo iphakathi kwase kuqhamuka inkosikazi yaseZiyoni. Kuyatashwa iyoni yazaMaNazaretha. Siqhamuka lenkosikazi, size isifike siguqa ngalapha, sayibuka nangu umntengeka, sase semhlangabeza, sasemfaka phakathi esenta. Nawo babiza abantu uSani. uSani. Ani uSani. Angabe sakhuluma umuntu ngibona nakungena inkosikazi etashile eZayoni. Mayingena inkosikazi athi asukuma mawuthi ngoba usivakashele nje uzweni uma namhlanje sivakashela. Sisukuma nenkosikazi yahlabelela ivesi ngiyasaba uyihlabelela. Kodwa yasukuma yathi mina ngizomnika uqobo lami yasukuma nenkosikazi yahlabelela. Ithi ke lenkosikazi mayisikhuluma. Ithi maNazaretha mina ngumuntu owasaba wena ngiyabasaba nabantu. Ithi kodwa ngithe ngilele lapha ekhaya. Ngathi ngibona kwase kuqhamuka indoda
Ngigqoke kahle le ndoda kodwa ifake ikepisi ekhanda. Nikhona niManazaretha. Yayisifika le ndoda yayisima phambi kwami. Yayisingibingele isithi sawubona mama ngase ngivuma. Uthi yayisithi lenkosikazi awubaba kangiqondi ukuthi ungubani wena. Yathi ufanele ungangiqondi kodwa ngiyagijima la kaSwayimani. Ngisiza mntanami ungiphelezele lapha ngaphesheya kukhona umuzi waNtombela ngishonele ngizohamba khona ngiyongcwaba ngiyokwenza khona inkonzo omlindelo bengithanda na ube khona ungiphelezele. Nikhona neManazaretha. Wayesebuza lo mama akamazi ushemba akakaza ambona. Nikhona nabantu benkosi. Akakaza ambona akazahlangana ngisendleleni futhi akakaza icabanga indaba yaManazaretha. Ha kodwa baba ngathi wena ungubani nakhe. Manazaretha. Wayesephenduka noNkulunkulu eseguquka embuka. Wayesethi mina nguShembe uNyazi lwezulu. Ayibonge inkosi. Manje abantu benkosi angana malo mama ukhona yini? Ubuyile lo mama ohamba ovalele sebandleni lakhe abantu benkosi. Wathi ubona uNyazi ufike kuye ekhaya wamtshela ukuthi ufike lapha la kuphelele khona. Maye khona bazothi akasukuma ngenyawo. Nqamalani uphi lo mama? Akakasukumele khona nimbone abantu benkosi ngoba angifuni masiphuma lapha bathi abantu sikhuluma amanga abantu benkosi. Akakasukumele khona ngenyawo. Niyambona? Cha ukhona phela. Ade fika manje nomshumayeli. Uhlezi lapha emuva. Iphendukile lenkosikazi yakhetha inkosi. Igqoka ingubo emhlophe abantu benkosi ayibonga inkosi. Yafika ehlabele lithi mina ngizomnika uqobo lwami. Ibonene noNyazi lwezulu Manazaretha. Manje singayika kanjani basisho ukuthi uNyazi loNkulunkulu abantu benkosi. Nkosi yamakhosi Nyazi lwezulu. Wena nkosi awubadumaza abantu ngathi kodwa nkosi ulako nalo lingaphindwa kasikhombisa. Ngoba nkosi umusi uzosibulala. Nikhona Manazaretha. Mina ngeke ngathanda ukukhuluma into abazothi abantu sikhuluma amanga. Ngithe ngifika lapha ekhaya mina ke ngumuntu wabantu nje abantu abenkosi. Ijazi ngeke ngilikhumbule mase ngingena ethempelini la. Mangiphuma lapha ngikhalele inkosikazi. Yakangema lapha ngaphesheya lapha esikepeni. Uma wehla ngishona phansi esikepeni la. Yakhe ngaphesheya. Ithi lenkosikazi Madondo ngisize ithumela umfana kaMthiyane ethi uShazi. Ithi ngisiza Madondo umntwana wami uyagula ufele izitho zombili kade edalaza yonke into ayifeyilile kuthiwa ngenze noma yini ngisayinele umntwana uzofa noma kanjani. Nikhona niManazaretha. Ngayibheka lenkosikazi ngase ngidabuka ngathi kodwa Shembe. Kungenzeka umuntu inkosi esefike kwenkosi afike inkosi angalithola usizo. Asumnxusa umoya ingcwele abantu benkosi. Moya. Akukho engakuzamile lo mntwana usejaleza wakhathala uthi izinto zakhe zifeyilile. Uthi noma ngihamba sengifike ngabuka egcini ngabodwa umntwana uzocwa. Ithi into ebuhlungu Madondo engiphethe kambi yodwa. Ithi uNkulunkulu angibusa ngengane embili. Nginengane eyodwa yentombazane nomfana oyedwa shiphaqa. Ithi angazi mangifika igama lami liyoba yini emhlabeni. Ithi ke mfundisi ngithwale ngayo yonke indlela. Ungithathe ungise kuShembe nalo mntwana lo. Ngase ngicabanga ngathi Shembe Nkosi angazi sizokwenza njani. Ngibe ngingakwazi uba mningi naso sonke ngenxa yokusebenza. Ngiqhamuke ngo-last minute bethi abantu uqhamuka lapho umthetho wakho. Ngase ngamthatha lo mntwana bami ivuvukela ingane umthwalo ubuso bungaka ngishaya amehlo usubona kancane imbobo zamehlo. Vuvukela ubuso bungaka seliphenduke iyabheja ubuso babovu tsephu. Ngishisa isisale ngane siyesabeka amawibo. Bathi abelungu izofa le ngane akusayi nabazali bayo. Ngase safika lapha abantu benkosi ngase ngaya kumkhulu lwayiboshwa. Usinomkhulu uManazaretha. Lo Shembe abantu benkosi wakhulula inkawu Manazaretha asibaye kukihlabeni lale ngoba abantu benkosi. Kodwa indaba ikithi umuntu nomuntu akakafuni indaba yakhe Manazaretha. Thina safanele ukuhlupheka abantu benkosi. Ngase ngifika lapha ngase ngibika phambi kwenkosi enkulu ngathi inkosi nanga umntwana uthiwa manje uyosayina kokugcina Nkosi ufanele ukufa ngoba izinto zakhe ayisebenzi. Kodwa Nkosi yamakhosi ngithatha isiqumo sengisho phambi kaBaba.
ngithi inkosi noma ngaba angisenendaba nkosi nokufa kwalo mfana ngicela nkosi ungibhalele incwadi emhlabeni ngoba le ndoda akangemi yakhala nonina ithi mangabe kungenzeka bafe bona yini osala kuleya muzi ngathi inkosi ngicela ke manje uvuse namazamba namabili afile lezithu zakhona nkosi ubeke ingane inkosi yakho kamoya abangizwa abantu likhona nibangcwele amen ngamkhuluma la ngathi inkosi phela iyamsala makufa amazamba nokufa lezinto konke yakhuluma abantu benkosi ngakhuluma la phambi kaNkulunkulu khuluma ngosizo okuhlupheka abantu benkosi umuntu mayeneme akazi ukuthi emhlabeni uhlupheke ngase ngifike ngicela lapha abantu benkosi mangiqeda ukucela uNkulunkulu wayesekhipha amanzi umuntu ke mayidayilaza akavumelekile ukuphuza amanzi uyakalela amanzi afudumela ngathi ke mina nanya kwethu uzowaphuza lamanzi aphuma kushembe yakhala inganathwala izandla ekhanda yathi mfundisi angisazi ngathi mina uzowaphuza sahamba safunwa ilokhuzana indishana edasana zo ice cream ngase ngumthene ngathi mina ngifuna ukuphumela lapha etempeleni egcwele isisu lamanzi ngasuka lana ngase ngihlela ngabiza insizwe ezincane ngathi masuka lana ngiyakini ngiyoba ngumthandazo kwalana nathi kini ngafika ngafunga egcekeni ngathi shembe uNkulunkulu uvele ezulwini mankosi njengoba ngenza lomsebenzi wakho sungabhengisha izona enginazo shembe kodwa vusa umuntu kulo muntu inkosi khona kuthi ufile amen likhona abantu benkosi manaza ngikhuluma ngento zesikebheni mawehla ngishona phansi khona umzokanga ngemaphesheya lapha ngasenyoni kade ngifonela lo mama ngolesithathu maNazaretha ifikile intombi ayibonge inkosi maNazaretha kodwa umama sakhile kanti uphi ngoba bazothi abathi ngiqamba manga akekho umama lo wasakhile akasukuma ngenyawo ukhona le tempeleni sasihamba naye uphi nimbone akame ngenyawo ngifuna nimbone maNazaretha ayibonge inkosi sikhuluma ngonyazi bantu benkosi uthi uNkulunkulu emhlabeni bantu benkosi nikhona nibangcwele manje abantu benkosi into enkulu efanele basiphume emhlabeni asahambe siyothi niyabona abantu benkosi emhlabeni baye bathi abazoshumayela amanga asikhuluma inkohliso mana sikhuluma iqiniso elimile abantu benkosi kodwa isihloko sale nkonzo sengihlala lapha sengigcina maNazaretha zonke izinto ezikhona emhlabeni zinamehlo ziyabuka ziyakhuluma abantu benkosi ifuna mawuphuma la utshele umakhelane wakho utshele umngane wakho ukuthi zonke izinto ezikhona emhlabeni ziyabuka ziyakhuluma isuyitholile lenkosikazi iphi awusuku mama wami na inkosi sukuma ngenyawo mana inkosi leqhamuke yoni ilande unyazi maNazaretha ayibonge inkosi nansi bantu benkosi lekithi kaSoyimani ngajabula kade sihlangene nanangu sihlalo silapha kaSoyimani lufika unyazi bantu benkosi afela babhadisa abantu bavuka abantu abalele kwasuka umndeni wakaMsomi lapha zihlale izihlalo koMaritzburg nakuphi kwabuya uyise wathi bantu abami nje basele kufika unyazi ekuboshweni lesihlezi khona unyazi lisiqaqile bantu abami kuyakhiwa umuzi eHlomani hambani nilungisa imali eningana nenkomo nikhona maNazaretha nangu sihlala ngamthola ifike iphethe 10,000 thunywe uyise senhlabathini ngoba kade kufika unyazi lezulu maNazaretha unyazi uNkulunkulu kodwa ngithi uNkulunkulu akasigeze insila akasigezeni bangcwele izinto ziyavala niyabona manga ayexabanisa emzini womuntu ufuna nithenge imbuzi niwavala nivaleni uyazi abantu baye bashumayela ngomona ngisho umnikazi womona akasho ukuthi nginomona nami kodwa umona uqeda yonke into maNazaretha uyazi ukuthi namhlanje kuzoba yiphasika nje einkonzweni kuyolalela amazwi ayisikhombisa kodwa abantu bahlulwa amazi awu2
sengihlala phansi. Uma ukholwa uyiNazaretha ufuna ukufubonana noNyazi, kukhona amazwi amabili afuna angahlukani nawe. Nikhona nibangcwele? Amen. Hey, ngiyabonga. Nongiyaxolisa. Angiphinde futhi. Ungiyabonga abantu abenkosi uyinto enkulu emhlabeni. Kukhona abantu namhlanje abanemizi ababa ngayimoto bayafaka abantu emisebenzi namhlanje bayizitha labantu kuwe namhlanje. Kunjani? Waphuma amalume bakho abantu bayokutsheleka inkomo bakwenzela uba usini namhlanje kodwa bayizidweda abalutho kuwe. Khona insizwe idumisa imoto lapho kodwa mangahamba yobuka emakhaya aqhamuka khona uzoshaya uvalo. Uyabona umuntu umhlaya esefile okunxusa emjondolo netha isethi imali mangazi ngizothini. Faka imvunulo ebizayo. Ithi incwadi ukukholwa ngonamsebenzi ukufile kufanisa nezidwedwe ezibolile. Niyabona mana athi isono sendoda sihlulela ngogqoko maNazaretha. Uyabona uma usufile uma ugqoko phambi kwakho bese kuthiwa ubukeke kuzophela phana ukuthi ikhona ni wakwashangana nomndeni wazodla inkomo ethengwe uwe. Aphela kulona ibandla lokusindiswa leli. Kuba umshumayeli bomvalo bamfundisa wathi nje ibulala inkomo ethengwe uwe. Kubuye odade wena abashadile emzini bethi bhuti isemningi iminyaka sibuyisene uma ube nesibindi sokugqoka inyongo yenkomo ungazange uvuke ethuneni kuyakaranta ngalokho. Okay. namhlanje nje. Izifi inkosikazi ithi ngizalile ngodla abantu abamba ngihlubukile. Uzoya kuniphi izulu? Akulona ibandla lokukhuluma amanga leni maNazaretha. Kade ngincengwa inyanga izulu la. Ithi mawina zathambe uyofuna indawo emakhaya ngoba kuyinkinga ufica usuku lokufa manje ungazongcwatshwaphi. Uzofika thini umgcotshe sefikile ethi xa ngifika nangamakhosi phakathi ekhaya amasela luxasha ukuthi angisilisela uyinkuzi malanga yasela mawafaka inyonge yenkomo ongazange uyithenge ethenga odade wethu angothenga imbuzi cela intethele kuyo obuzoboshwa. Hayi intombazana ayifaka inyongo inyongo iyicrown indonde kubonga ngawo umuntu ecelela amandla fanele ukubiza udade nami ngaphambi afika nami ngaphambi kweyimpundu zesibayo umcelela isibusiso phambi kwabantu. Niyezwa maNazaretha. Ukukhona ngenamsebenzi ukufile kufanisa nezidwedwe ezibolileko. Abantu benkosi ikhona indawo emakhaya. Nami nje ngapha ngakaswaye imali liyabhubha abangcwele. Abeza abantu benkosi. Nayi nenkosi yami engiphethe cha ozanini ngizoguqa emaqadini abantu benkosi. Imali ozanini abantu benkosi ozanini. Ningambi imali niphuca amaphala abantu benkosi ayibonge inkosi. Kodwa abantu benkosi kukhona insizwe engiyithanda ngosemakhosi engihlala phansi. Kuhle umethembu ushembe maNazaretha. Umthembu ushembe noma ngasavumi. Sebekubuza bethi abantu samethembu ushembe uthi ngiyamethembu ushembe maNazaretha. maNazaretha lokuphela kona uba sigibela imoto ezinhle. Akubona basikana amakhosikazi amaningi. Akubona basakha izindlu ezinamakona. Kodwa into enkulu abantu benkosi ukuthi uthando lwakho nenetwork yakho ayixhumane noNyazi lezulu. Kukhona into ehlupha i-airtime Nkosi emakhosi. Abantu abalali befone ebusuku bahlushwa i-airtime. Ove baqhamba amanga bathuke basho zonke izinto. Kodwa bafikele babe bahlela esontweni. Lo baba wadayisa inkomo zakhe ezisihlanu wayesebekele ukuthi ingane yakhe ahambe yofundela udokotela. Yahamba yofunda lengane. Mayisiqedile lengane ithe ibuya ilungiselela ukuthi izogreda. Yayisithi baba bengicela ungiphe imali e-airtime ufuna ukuthenga lapha esitolo abantu abafana sebeyibonile. Ithe iphuma lapha sothiwa yena mfana
awuthi ifoni abasamshanga impama uthe naye phela uvusa umfana bathatha instrument bayifaka le ntanyeni yafale ngane uma isifile lengane lo baba waphuma njengomuntu ohlanyayo wangena phakathi kobusuku lapha ekhaya wathi madonda ngehlele inkinga engaze ngayichaza ngithini ithi lengane benginawo yena yedwa umfana bengena emhlabeni file manje lapha kodwa manje angikwazi ukuthi isidumbu sakhe ngifuna ungisize uzama uhambe ungibikele lo mntwana ngashaya imoto ebusuku ngenza lapha kumshumayela indlovu lo weladi ngizofaka umnikelo kabika ngibikele uNkulunkulu namandla wonke maye sethatha lo mntwana wathathwa esamakhazeni induna zaseyihlangana zaseyibiza umhlangano ngisuka le mase ibiza umhlangano zithi akwazi ukuthi ngafa umuntu lapha endaweni bese kuyathuleka manje babafuna uvula icala ukuze babosha abantu abenze lokho ithi le ndoda akhululekani sengibikele ijaji lamajaji manje ngibikele manje ophethe ukhiye uqala nokugcina angivula icala ngenzi lutho ithi kodwa nduna ngicela ungenzeni into eyodwa ngicela ubiza umhlangano wena ngolesithathu bonke abantu bale ndawo siyohlangana lapha ngaphansi kwesihlahla la kufele khona ingane yami ithi lonkulunkulu ngimnikele uShembunya noma mina ngingesini iNazaretha kodwa lo muntu ebemethemba uShembu obehamba ngeitimela ithi ke bonke abantu abazofika bazoqala bebuka lesi sihlahla uShembu uzokwenza ukuthi umuntu mayiphendula bese buka isihlahla kungabi isihlahla kodwa avuka abone umuntu lambulala ngithi hambe utshela abantu bangakini ukuthi zonke izinto ezikhona emhlabeni sinamehlo bafowethu ziyakhuluma noma ngabunenza ebusuku nasemini noma usuphakathi ehotela emhlanga eKabana Beach uhambe uyoxova leli bandla olibhekisa phansi kodwa uShembu uzobe khona ekubuka ngoba yonke into ekhona inamehlo iyakhuluma abantwana benkosi ufone ebusuku uhlushwa i-airtime sizolijeka kanjani leli bandla manje hayi sizolijeka kanje ngixoxa nomngani wakho niyakhohlisana neza abantu benkosi base behlangana abantu ayisithi ndinaqhanga ekulungu bahlangana ngolesithathu asakheni usuku langesonto bonke abantu bekhona wayesevuma loba wangibikela loba ngathi naye uhamba mina ngizwani nokukhuluma nohlangana ninodwa kodwa ngikhuluma indaba kaShembe eNazaretha base befika labo bantu basebeza sibefika bese abantu noma kukhona isigameko bahlala mama kude sithi nduna sondelane sithi ngifuna wonke umuntu ashaya idress ladlule nonke ngifuna ukunibuka ithi ngifuna udlule nawe ubuke lesi sihlahla mase uyadlula ayiseqhamuka amaqhaweza asibuka athi mina sihlahla angazi lutho mina angazi ngibuleni badlula abantu badlula kuthe labantu bezohlangana u19 no20 ithe iza lensizwa lena yabavupha phansi hawu kwenza nje likhutshwe yini na athi nayi impande wathi ngoba zikho nje impande zesihlahla ishone phansi la ubonani wena sikhala kakhulu lento that house baba ngiyaxolisa ngangaqondile nokubulala sasithinywe sibani ngoba wayenamona maNazaretha niyenza maNazaretha bese ngihlala phansi beza nalaba abanye wathi omunye mlangazi mina benginomthunzi wami angihlobene nawe kodwa lezi insizwe zesihlanu manje benkosi zavela obala ngalola suku ukuthi yizona ezazikhona mhla kubulawa lengane okubuhlungu la ngoba saqhamuka inkosikazi osikazi sivuthiwe nje yathi mayifika phambi kwalesi sihlahla yaqala manje yakhophoza lenkosikazi yathi kodwa mntanami sungazingibuke lapha kangaka mntanami mina ngakhuluma kuphela ngomlomo ngaze ngikuthinte mntanami ngithethelele uShembe wenza abantu benkosi ukuthi esihlahleni simile ivuke lengane bayibone ngamehla benze bobubi ngithi kuwe hamba batshela abantu ukuthi zonke izinto ezikhona emhlabeni sinamehlo abantu benkosi ziyakhuluma Yobu Shembe siqoqa ukumhlaba abantu benkosi sizela into eyodwa abantu benkosi basasifike lokho khona sisindwa imithwalo khona abantu abadla ababeka kusha abazali babizandla khona abantu ababephethe isikhwele babulala abanakwabo nezingane zabanakwabo abanye babulala abafowabo bangiyinkomo abanye bakhathela kade beyofuna ngisho ukuthwala bo ibakhathazile yonke lento sebeze uNkulunkulu ngoba basindwa imithwalo manje ke ekhaya khona inhlanhla ngoba uthi uma usufika ukhetha inkosi lapha ekhaya
uma usuyabhajadiswa uhambe uyothenga ibhuku abantu abenkosi uthi ukhwaya. Uma usuyahamba uyofuna umuntu omdala wakini uthi sibanibani ngicela ungixoxela wonke amaqala lapha ekhaya kusukela kubaba kuze kufike kubona ukuthi amaqala lapha ekhaya ami kanjani ngoba sizothetha amacala maNazaretha. Amen. Anisihlabelele ingoma ethi siyayifuna indlela soyifuna ekhaya. Manje ke mawusuku lenkonzo funa masuthatha lokukholwa enhlangane nomndeni uyohlala ngaphandle kwesango ngikhuluma amacala kini. Niyeza abantu benkosi. Akunywe amacala aqede nithenge imbuzi niyiqhube nize nazo lapha kusheme ngoba kuzothethwa amacala maNazaretha. Incwadi yamaHebrew 9:18 ithi akukho ukuthethelwa ngale kwegazi. Sasindiswa kangaka ebandleni ungahlatshwa maNazaretha. Likhona nibangcwele. Namhlanje soba izigqili zezinye izizwe bathatha izingane zethu. Namhlanje ufundisa ingane eqedwe 10 iyohlala eThekwini erese iyothathwa izizwe futhi zidayisa ama-drugs ngalakho iphenduka umqwayisi eThekwini. Shamba kasisize maNazaretha. Siyihlabelele kahle le ngoma ethi wonke umNazaretha. Akabe kunye ngebumba likaSemende. Ushemba usebenze abantu abenkosi unyazi uNkulunkulu. Futhi siyacela Nkosi emakhosi ba uNkulunkulu ukuthi inkosi ngenkani. Sixobe Nkosi nangenyawo Nkosi inhliziyo nje sivume Shemba ingcwele. Ngoba likho izulu esizolibona. Ngale la siya khona ukuhlakanipha nobuqili bonke buyaphela maNazaretha. Isuku simile ingoma sebemina befundisi lapha bekudonsa. Bethi thuma qondisiwa emakhosi ubuthume Nkosi umntwana omncane Nkosi onezono. Kodwa Nkosi ngiyafisa Nkosi uhlale enhlizweni zethu Nkosi basikhumbule ukuthi silapha sithunyiwe emndeni. Mase sizofica Nkosi usuku lokufa imizi yobabili ingekho ifile engenayibaya. Asazi siyofika sithini lapha siya khona. Nokuthi ingane zethu ziyogwaza apha umkhonto. Nokuthi ingane zethu ziyoyifaka phi iphandle Nkosi asazi. Siyacela Nkosi noma sonile Nkosi sithethelele Nkosi sikuyele kuwe. Vele Nkosi kakade Nkosi ayikho into eyolunge iphase emhlabeni Nkosi ngaphandle kwakho. Nale politiki Nkosi egubuzela umhlaba Nkosi ayingawahluli Nkosi amanatha Nkosi wapha isibindi. Azi ukuthi yiwa zonqoba umhlaba Nkosi emakhosi. Ngiyabonga Nkosi emakhosi ngumntwana omncane ngicela Nkosi makhona la ngone khona Nkosi ungithethelele. Inkosi ayibusise nekusuleko. Amen.